isigodi sasigcwele amathambo. Ngifuna ukuthi saseMatikwe mawuthi phakathi kwesigodi kuso uqedele iBhayibheli bakhohle ukubhala lapha. Sangikhipha ngomoya kaJehova. Yes. Sangibeka phakathi kwesigodi saseMatikwe. Sangikhipha isandla sikaJehova sangibeka phakathi kwesigodi saseMatikwe. Sasigcwele amathambo. Lesi sigodi sasigcwele amathambo. Shaya ba. Wangidlulisa kuwo. Wangidlulisa uJehova kuwo. Ngawazungeza. Bheka aye maningi kakhulu ebusweni besigodi. Lamathambo maningi ebusweni besigodi. Futhi bheka ayomile kakhulu. Ayomile kakhulu mawabuka ithemba lingekho. Siletha uNkulunkulu ofika ithemba lingekho. Oh yes. Sizomemezela ukuthi leMatikwe noma leNanda uSathana idumise kabi sizoyishintsha ngegama likaYesu. Sizothi Nanda Matikwe for Jesus ngoba yonke into embi ayenziwa umuntu ngoba ethanda kodwa isitha siyamenzisa umuntu into angayithandi naye. Ngamanye amazwi sizolamlela bona labo ukuthi uNkulunkulu uyabathanda. Ngicela sonke sisho sithi amen. Zingane zethu lezi, abantwana bethu laba bantu bonke bamithwa only na 9 months. Ngiyembuka lena ngakithi Olundi Mntakazwide. Le ngakithi ke kugcwele laba edropheni okuthiwa Maphara. Ngithi hey, wayesikwa nje lo mama. Omunye njoba iphala lwayiza nje wazala ngeoperation. Kanti uzalela nje umgwaqo. Kodwa futhi akekho wenza lento ngoba ethanda. Ngicela sithi amen manje khona bazalwane. Ngelinye ilanga ngoshumayela ngokuthi umoya ongena kumuntu uzubona ukuthi bonke laba bantu ngakithi ngakini nangakini nangaku banamagama abaqanjwa wona amahle kabi mabezalwa. Kodwa uSathane bese shintsha lelo gama. Uma ngakutshela nje mina ukuthi mangizalwa kwathiwa nguSamuel, kodwa uma ngakutshela ukuthi nganginjani ngingakahlangani noJesu, uSamuel kwakuumuntu kaNkulunkulu owayegcoba amakhosi akwaIsrayeli. Kodwa impilo engangiyiphila uJesu engakangisizi yayiphambana negama lami. Ngoba igama osokuqanjwe lona umzali mfundisi uNxumalo usuku umzali eprofethile phezukwakho. Makuthiwa sipho isipho, makuthiwa sabelo isabelo, makuthiwa thokozani kumele athokoze, makuthiwa umthokozisi ufuna ajabulise, makuthiwa uzihle intombazana okufuna ibenhle, makuthiwa uzibuyisile kufuneka igane ibuye inkomo ilobulunina. Kodwa uSathane elithi iBhayibheli sekutshaliwe siyafika isitha ebusuku uyona nzima okade tshala into ephilayo sizotshala ukhula. Kuyo yonke lento yenzekayo umle South Africa ngikhuluma ngenanda yodwa, akekho wenza lento embi ngoba ethanda, isitha ngoba wonke umuntu mayisese ingqondweni. Ake nisho amen manje khona. Sibambene negazi nenyama. Bheka amathambo ayomile kakhulu. Bheka amathambo ayomile kakhulu. Mathu amathambo mamthembe nomile kakhulu. Amantombazana asezalela nje ukuthola imali kaHulumeni. Omile lawo mathambo.
ethi imithi ithandaza ukuthi sengathi ngabe ngimitha amawele ukuze nje ngishaye idabula. Ajabulela imali engeke izimenzele lutho kunempilo yakhe. Hey, usiyama. Mama Thambo phathi ohlelo omile umfana uyinikele intweni angathi mayisembekile uNkulunkulu ngoba bonke laba abazwisa abazali ubuhlungu uNkulunkulu uzobagcina abazali bakhule leli sobho elinopelepele ofakwe kwaze kweqwa neswayi bazoliphuza nabo kusasa ngoba akekho umuntu ozoloba ingane kuze kube phakade wonke umuntu uyakhula kukhona abadala nje namhlanje esikhuluma nabo abangomama bakhaliswa zingane kanti bayavuna abatshale nabo babekhaliswa onina yesa kanjani ke manje kunjani njengoba upha ufune ukutshela ufune ukulawula kunjani makuthi unyoka kasekho usemathuneni khona wona ziyakushuke zakho manje Hayi, usiyama. Akekho ozoba ingane kuze kube phakade Yabo bamba nje ungenasikhathi uzokufikela umdala mhlawumbe unyoko ubumkhomba kanje uthi kuphuma kini eyakhe ayizokukhomba izokubamba ishovu ukuthi uze kithi uthi asikuthandazise uNkulunkulu avela abhekele kanti usavuna wacha akekho ngeke abe mdala hlupha nje uphilika indlela njengenyoka ngoba kuhle kuba usela uyakhula le yakho izokusetha sisi uzobona abathakathi kanti uvuna obuthandeni lamathambo angaphila na funda zwethu beka ayomile kakhulu Yes. Wayesethi kimi ndodana yomuntu lawa mathambo angaphila na uNkulunkulu ubuza umbuzo kumprofeti kathi Nkosi Jehova wena uyazi hayi nathi sisho njalo zwithe nawe mamzwithe sithi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi shaya baba wayesethi kimi profeta kulawa mathambo profeta phezwala mathambo uthi kuwo nina mathambo mileyo nina mathambo aqedwe ithemba abonakala ngenali kusasa mawabuka ngamehlo ya zwanini izwi Jehova zwanini izwi lika Jehova shaya baba isho kanjena inkosi uJehova kulawa mathambo ithi bhekani ngiyakungenisa kini umoya niphile izongenisa umoya niphile noma senibizwa ngodeliwe noma senihambe emakhaya ningabuza ukuthi niyaphi ningabuza ukuthi nibuya nini ikhona into ezokwenzeka uJehova uzobuyisela iminyaka edlule isikhonyane izwi lenkosi linamandla uzoba serious beze becabanga ukuthi uya actor kanti u serious ingene into kaNkulunkulu njengamanje usathi mawuqeda ukudla weqe phezulu wesithi useqena phezulu manje njalo usifake kwezinye izibilayo ukusinka isale silila uyoshola uyoma ezitolo ungazithi uyapi ngoba uma ungena Jesu uvela uye ezitolo ungayothenga ukungabi na Jesu kuyahambisana nje
musu ufika esitolo uphekezele abasuka esitolo ubabekela bayakhona uhlangane nabasaya esitolo uvela ube imeter taxi nje unnecessary engakhokhela wehle nabehlayo wenyuke nabanyukayo uzushayise intambama esitolo sengathi uyasebenza ake sithi amen hey usathana uyaxhaphazana lenti bamba amantombazane lenti bamba abafana ibambe ngisho mama ibambe ngisho amadoda khona amadoda amadala ne11 ezimhlophe aseyitolo nje uyizwa ngishikhwehlela uthathe yaqala ukudlala khona stop lamathambo angaphila na yebo Nkosi ngazi kodwa wena Nkosi uyazi oh hallelujah here we stand and proclaim ngegama lika Jesu uthi lamathambo asengaphila ababizwa ngosibusiso basazoba osibusiso ababizwa ngonhlanhla basazoba onhlanhla ababizwa ngojabulani basazojabulisa sanibonani bazalwane ababizwa ngomozipho basazoba isipho nababizwa ngovusumuzi imizi isazovunda Oh, yes. Uvani ibandla bo animali isithanya soma yenu uNkulunkulu lethele mvuselele namandla senkhale nasenoma uNkulunkulu zone sule inyembezi lezi ingane bese niqalelisa ukuthi kwakuyoba ngcono bangayizala yafa uzowagwinya lawo magama Oh, yes. wagwinyiswa umsebenzi azowenza futhi asevele eqalile wenza Oh, hallelujah. umuntu ongathanda ukubuka abantu beshada yena ifisela ngeke ashade impilo yakhe yokushada abantu yonke into omdlala nokushada isuka lokuyingaza nje uyingaza zishada into manje uJesu uza nemshado uza nevangeli uza nemshado ngeke lokhu ubona imoto babe drive abantu uthi ish ingane zabantu sasa bazothi ish bebona wena udrive yakho uJofu uyisela iminyaka edlule isikhona bonke labo bazinzulane nemhambima bazolala kube ngathi bayagula usazomangala abazali ufikile phela ivangeli ukuthi wesiyami ukhona khona ma right ni right oh ake sibe nokuxoxela abantu ukuthi khona into engiyibona lapha angikhona ayicinze athi uThixo usefikile Oh, yes. nathi uThixo wafika kithi sasingamahuzo singamashalamomo sithi angel for surgery spirit of makhanda namabhamba ngoba kusebenza ithaba zamiphathe ibhale ngomnwe phakathi ufike uJesu esesehla la emadini lamathambo profeta phezulu sesothandaza profeta phezulu simila from the first day kuze kube namhlanje kuze kube kusasa sizoprofeta phezulu kwamathambo
abesethu uSathana wathathwe aswela akukhandwa khona inkomishi lezi ngamathambo kwaphela basasakhula thina kukhona abantu abahamba beqoqa amathambo lana umila athe kwehle angazi vele emsweni ngoba babenikezwa amathambo angazi babenikeza nani labantu beqoqa amathambo omile lawo omile la ngasakhothwa nayi inja omile uJesu uzoshintsha lawo mathambo. Oh yes. Njengoba nje bese kucabanga ukuthi kuphelile ngawe kusazoma abanomzana abahlonipheke njengathi bezothi baba mnomzana sikhulekele ekhaya sizokokha sizocela ubuhlobo obuhle uma wakho mayempofa ingcinze ezebebomvu ingcishuthi iyabona isandla sikaJehova. Oh hallelujah. Usazothunywa malume bethunywa ovusi sebesopa inyama isimilile wafakwa umoya sabakhona nesikhumba wafaka umphefumulo kwaba yilevusi owayiqanjwe ukuthi uvusi umuzi uSathane bese ehle umzale ethi uvusi umuzi uyavuka njoba unje noma kube senyathela kanje impeshwa enzango usazohambela phezulu efaka isandla ephaketheni ngoba umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okokuqala konke kuyedlula kuvela okusha lapha abantu bethi kuphelile uJesu uthi ngiyaqala. Amabele lasephephezela sengathi benokocikweni uJehova uzobuyishela ukusha uJehova azomathi mpa engathi awetshintshi. Hallelujah. Uhlala ufaka ijakhethi enkulu ngisho izulu lingami nje uzoqala ufaka amavest abekubona usuhamba uyothenga nento obungathuma ingane ukunansi umhlolo ngehlela kanti uJesu wenzana madoda na kubuye namahips ngoba isono siqeda nje ihips siqeda nje izinqe intombazana ibe flat esinqeni sengathi injini emgqonyeni ngoba uSathane uyakuqudana uamen ukhona nabazalwane kodwa uzobuya konke kuzohluma uthi uJehova ngiyabuyisela iminyaka yonke ehluwe isikhonyane. Hey! Usami! Awu kuzohluma my God. Bazalwane sasiyathandaza anginamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulabo abakholwa yilo siyamemezela kubantu abangaphakathi etentini nabangaphandle abazwele emakhaya ukuthi sondelani bantu bakithi nina nonke nomile wozane manzini wozane mzophuza ifikile matikwe inkosi yenkazimula. Asivala amehlo ethu. Ngeke sizale insizwa esihle kanje bese sizemunca isiphukuphuku lesisuSathane. Wayekuphi uSathane esimithi, wayekuphi uSathane esizana ngeoperation, wayekuphi uSathane ingane zethu iphethwe amalonjana asiyixaka, wayekuphi uSathane ebese zosemunca zona sezimnyampula la sesibheke ikusasa kuzo ayihlwithe esandleni angeke akubone lokho. Nanga amandla avela esifubeni sizofaka inetha mntananximalo lizobuya nazo inhlanzi iphila noma ngabe beziphakathi ezizibe nokuthiwa ulwa nokuthiwa i-Dead Sea zizophuma iphila zitshekula njengamathole esibaya ngoba uJehova ukhulumile. Hallelujah. Wozani sithethe indaba usho uJehova noma izono zenu zibomvu kakhulu ziyohlanzwa
noma zibomvu njengobende ziyoba mhlophe njengoboya bezimvu. Kusho mina inkuxuma sokhamba xa ingane emakhotoleni eyiphangela. Nangu umfana wendawo ngiyilova wafika uJesu. Silethele uJesu wafika wabangathi uyabambana akushintshe phakathi kwabanye abafana baqale bathi uyayitshela uzozenza umfundisi uthi kulungile khona ukuthule ngikuzwayo enhlizweni yakho. Yafisa mfana abafana bamnemdlalele angeke kuphele kimi ukuthanda wena Jesu. Ngikhumbule Getsemane Jesu ngihluphekele. Ngibona inhliziyo nxumalo eyithintekile namhlanje. Haleluya. Abantu laba. Hey, where's my man? Abantu laba. Singabachithi namanzi njengeyibhono. Abantu laba. Noma benjeya ikhona into kaNkulunkulu. Lo moya abawuphefumulayo awuwona wabo uvela phezulu. Ikhona into kaNkulunkulu. Singabalahli singabadeli. uNkulunkulu izoqubuka. Sizoza labafundisi, sizoza labapostoli, sizoza labavangeli, sizoza labaprofeti, sizoza lama-worshipper. Intombi beseyilahliwe, seyideliwe, seyiphuza utshwala njengabafana, seyiphuza nabafana, siyozwakala seyihlabelela, sithi we give you all the glory, we worship you. Namathambo angaphila now. Prophet apezwa. Vala mehlakho. Vala mehlakho. Vala mehlakho. Close your eyes. Usasizana namhlanje. Vala mehlakho mfana wami. Nansi inhlanhla namhlanje. Phezu kwempilo. Inetha liphakade sibeni. Lizobuya nezinsizwa iphila, lizobuya nezintombi iphila, lizobuya nomama, lizobuya nobaba bephila. Amandla kaNkulunkulu akho. Vala mehlakho, vala mehlakho, vala mehlakho. Close your eyes. Sasiyathandaza wena uthi mfundisi uMpungose. Namhlanje ebusuku ngiyasizwa isandla sikaJehova simbamba phakathi enhlizweni yami. Mfana wami, ntombazana yami, awuyilinge le ukujabhise laba abakuthatha otherwise. Wena uthi mfundisi uMpungose, ngisafuna ukuyitesta lento yakho ukuthi ngempela iyasebenza na. Ngiyathandaza manje. Inkosi nansi impilo yami. Hey, awuzi uJesu obumuhle ungcono uza unjengoba unjalo.
Jesu nansi impilo yami ngiyinikela kuwe. Wena osho njalo wherever you are, ungaphandle ungaphakathi, phakamisa isandla sakho sakwa right, imfundisi izwi lenkosi lithintile inhliziyo yami. Phakamisa isandla sakho kakhulu. Nazi izandla ziyaphakama. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Hey, sisho zami nayifaka ikhaya. Ningene sengathi ngiyaphushana ngathi nginande inhlanhla. Phakamisa leso sandla ongabi namahloni. Konke uNkulunkulu afuna ukwenzela. Raise up your hand.